Wema South African, ani ngitshele la. Nimthukelana uphakela umthakathi. Nimthukelana undabandaba. Nimthukelana uphakela umthakathi. Emva komsebenzi omkhulu kangaka, umsebenzi omuhle kangaka owenziwe undabandaba, nina nizombonga ngeplate lamasemba. Indlela enibonga ngayo le, kahle kahle umthetho wenu nina, umuntu nimbonga ngalendlela. Ngephutha elilodwa njalo enzile undabandaba ukuthi awubone umengameli. Ngaphandle kokwazisa uJesinta nibona ukuthi nina nizomthuka nisho konke ukuthanda kwenu nithi uthengiwe nazi neprice athengwe ngayo. Ninabo ubufakazi balokho enikushoyo. Niyasangana yini kanti nina emakhanda njengoba ngaso sonke isikhathi nina nifuna ukubheka into embi eyenziwe umuntu. Anibheki into enhle akayenzile. How many illegal immigrants ahambile kulelizwe because of him? Anikuboni nina lokho. Nibona nje leli iphusha lelincane akalenzile. Ema South African khulani man. Khulani ma South African. Khulani. Nimbonga ngeplate amasimba manu undabandaba. Emva komsebenzi omkhulu kangaka awenzile. Ubani futhi yazi bafowethu nginokudideka la. Ubani onitshela ukuthi umuntu methatha imali usuke ethengiwe. Ake sivumelane la. Sike sithi ke mhlambe njengoba nisho nje nithi uthengiwe unikezwe imali. Ake sithi mhlambe uyinikeziwe ke imali undabandaba uRamaphosa. Lokho kusho ukuthengwa yini? Ngoba nami nje yabo mina mangilwela umphakathi qhamuka indoda ethile ifuna ukungipha imali. Yabona njengoba ngidinga imali ngizoyithatha imali ngiqhubeke ngenze lento engiyenzayo. Ingabe kukhona osokwenziwe undabandaba okuphikisana nomzabalazo. Ingabe uyekile umzabalazo weMarch and March because undabandaba ngomhla ka29 ubonane nomengameli ngomhla ka30 waqhubeka wayesemashini. Uqhubeka kanjani uye kanjani emashini ekubeni ethengiwe kanti yini ukuthengwa? Because ukuthengwa ukuyekisa into oyenzayo ukuthi ayiyeke lento unikezwe imali. So mina ngiunderstand lento okuthenga ukuthi umuntu onjani othengiwe ngoba mina nje yabo nje mina ngiundabandaba ake ngene ezicathulweni zandabandaba kuthiwa ngibizwe uRamaphosa lapha angi-offerisha imali angiphi imali. Mina ngathatha imali mina ngizilungisela inkinga zami ngiqhubeka nomzabalazo ngoba imali vele imali ngiyayidinga imali. Ngangiyeke nami imali kodwa nomzabalazo futhi ngeke ngiuyeke. Yabona? So nikhulume enkundleni zokuxhumana nikhuluma konke ukusutha kwenu nikhohlwa umsebenzi owenziwe undabandaba omuhle kulelizwe lakithi. Kuyimanje nqaba ingane eziqashiwe emafemini la kukhishwe khona ama illegal immigrants because of him baqashwe ingane ama South African inqaba aqashiwe thousands of people esebeqashiwe because of uphakela umthakathi. Namhlanje nizombonga ngeplate lamasemba. Hayi nani hayi man hayi South Africans khulani man khulani.